Hallelujah. Amen. Sanibona. Yebo. Hallelujah. Amen. Ngoba libathi kumnandi ukuzophuza. Amen. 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 Ngoba ukuthi abathi kumnandi ukuza nengxaki nenkinga nezimo zami ngizobhukuda echibini lasezulwini ezayenza ngisi. Okay, abeka abaphakathi la. Khona bathi uyazi kuyabhora lapha. Ngoba bathi yazi kuyabhora lapha, yazi nje ngisona khululekile ngakho kumnandi. Hallelujah. Amen. Ngoba bathi ngajabula lapho bethi kimi asiye endlini kaJehova. Lalela nje. Uyabona uNkulunkulu ukuthanda 100% ngaphezulu kwabo bonke abantu abanjani. Amandla. Uma uzohlangana nomuntu okuthandayo uyabhoreka uphatheka kabi noma uyajabula ufisa ngabe senifikile kuye. Enye yezinto kumele sifundise emabandleni ukufundisa abazalwane ukuthi uNkulunkulu njani ubathanda kangakanani. Even ukukhuleka kuNkulunkulu akusiyo umthetho. Kumele kube into eyenziwa umuntu exoxanani nesoka lakhe, isithando sakhe uNkulunkulu. Kumele uthandaze out of in love. Jabula uthokoza. Yingakho kungekho umthetho ukuthi kumele uthandaze uNkulunkulu 5 hours nanani ngoba ukhuluma nesoka lakho nesithandwa sakho in For 5 hours. isikhathi eside. Just nje uthula kumuntu phakathi komuntu onjani. Omthandayo. Okuthanda uthule nje kuyipresence yakhe. Thula ubuhle bakhe nje. Basho lutho. Buka amandla akhe, buka ubuhle bakhe. Ujabula uthokoza ngaye. uNkulunkulu bafetha kumuntu ophethe imbuko kade ukushaya umaphutha. Into okuthanda. Amen. Umuntu okumele ukuthi uma izimo zomhlaba zikushaya ubalekele kuye. Umuntu okumele beyithemba, okumele beyintokozo yakho, okumele bekuthula kwakho, okumele intokozo nemizwa yakho indlala. uNkulunkulu akekho against ukujabula kwakho. uNkulunkulu empeleni umthombo wenjabulo yakho. Uyena okudale waba nemizwa. Uyena okufisela okuhle nonemicabango emihle Amen. ngawe. Amen. Uma kuyiwe enkonzweni kumele ujabule ukuthi ena inkonzo yindawo yokuhlangana nomuntu onjani, omthandayo, omcabangelayo, omkhathalelayo, oyibonayo zonke inkinga, even ley'lingo zakho nalezi zinto ezihlulayo. Amen. Uyaku-understand uyakubekezela. Amen. Umuntu okufisela okuhle, umuntu okudala oba ngamathalente. Mathalente nephiwa ukuthatha ngabazali bakho. Leli talente onalo nje lokucula uma wakho ayinacula. Walithatha waliphiwa kuye ngoba efuna ube nani ebantwini nevelu negugu. Even ukuthi umuhle awuyidalanga awukhethanga ukuthi ngicela ukuba yidala, ngicela ukuba mpofu, ngicela ukushiphi kanje, ngicela ukuba isilende esihle. Awuyikhethelanga waphila. Yakuthanda umuntu owezana. Ngiyezwa mfethu. Amen. Kumele uzidle ngalowo muntu. Kumele umoya kulowo muntu enjani. Usathane lo sithethe uNkulunkulu njani uyikhozi izimo zethu, inkinga zethu, zeyingxaki zethu. uNkulunkulu serious nje akazwani nokuhleka nokujabula. Ngathi uNkulunkulu into ongahleka, mina ngivulela iBhayibheli lisitshela la ukuthi uNkulunkulu uyahleka. uNkulunkulu njani? Uyahleka. Uyahleka. Ingakho lithi iBhayibheli ngokuphenduka kwesoni isisini kunane ezulwini kunokhala, kunokucasuka, kunentokozo. uNkulunkulu uyakwazi ukuthokoza. Ingakho lithi iBhayibheli uJesu owayerepresent uNkulunkulu wathokoza emoyeni engcwele ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu wentokozo. Ingakho lithi iBhayibheli uthi thokozani, ngiyaphinda futhi ngithi njalo uthokoza. uNkulunkulu uthanda abantu bajabule bathokoze. uNkulunkulu akusiyo umuntu othanda ukuthi abantu benjani bebenzima bezabalaze bastruggle bakhathazeke baswele bese kuthiwa ke ayibangithanda befuna ukuthi bangithanda. Siwumzali wethu lo.
Indlela uJesu amveze ngayo uNkulunkulu ihlukile kunendlela abantu abamazi ngayo. Even kwi-Old Testament abantu bebengaphansi komthetho bebengamazi uNkulunkulu. uJesu ufike wazoveza uNkulunkulu. Even kwi-Old Testament ukuthi uyafunda uyabona ukuthi laba bantu ababe kwi-Old Testament beyisizwe sikaNkulunkulu babe noNkulunkulu kodwa bengamazi. Ingakho babe experience ubunzima bengajabuleli ukuphuthuma kubani uNkulunkulu ngenxa uNkulunkulu babengamanje uNkulunkulu nani onothando. Bayengosana abantu ababenesambulo soNkulunkulu ukuthi muhle kanjani unothando kanjani. Ingakho labo bantu babhale incwadi. Omunye wabo uDavide uthi ngajabula lapho bethi kimi asiye endlini kaJehova. Athi inyawo zami zesisemasangweni akho Jerusalem. Abantu ababesuke benesambulo ukuthi uNkulunkulu usesayidini lethu uyasikhathalela uyasinakekela. Ingakho ethi uPetru ebhalela abazalwane uthi phosani phezu kwakhe imithwalo yenu. Ningayithwali imithwalo yenu. Abesethi ngezatsi ngokuba yena unjani uyanikhathalela. uNkulunkulu uyayikhathalela impilo yakho. Ingakho bekhuluma kwi-Old Testament uthi ena ngokulimala kwabantu bami nami ngilimele. uNkulunkulu masuke abantu bakhe behlelwe izimo zinsizi belimele usuke engajabuli usuke naye limele. Abesethi ena anginakududuzeka ngosizi lwabantu bami. Uzaphulukiswa ngani ukulimala kwabantu bami? Alikhona ibhalisamo kwaGileyadi. uNkulunkulu akathokozile abantu mabethwele besindwa bewounded beneyinkinga beneyingqanga. uNkulunkulu yena lonika abantu amathalente okufeza izidingo zabantu emhlabeni ngoba uyabakhathalela abantu. Kumele simchaze uNkulunkulu uzabantu benze njani befall in love with God. Akulula ukuthanda uNkulunkulu owazi ukuthi umthombo wesimo sakho, uye wabulala abazali bakho, uye wenza izinto kanje emhlabeni, uye nodala iziphi, uye wenza abantu benze njani babulalane bese bethi abantu makuyintando yakho Nkosi. Asinda uNkulunkulu leyo nto. Uqhamuka imvelo ibhubhise ikhukhula abantu kufa abantu bese kuthiwa ena i-nature of God. Amanga lawo. Even uJobe umehlelwa izimo, wefelwa abantwana, efelwa izinto ezahlukene. Uthini uJobe? Uthi Inkosi iphile, Inkosi njani? Thathi uJobe wayebuka njengabantu banamhlanje. But umbhali wencwadi kaJobe umesesibhalela uyasikhombisa ukuthi njengoba uJobe wayethi Inkosi ithathile uma kufa abantwana bakhe, elahlekelwa imfuyo yakhe, kutshontshwe into zakhe, uyasikhombisa ukuthi umuntu owayenza lenza kuyinkosi kwakubani? uSathane. Uyena ohamba ucela abantu uJobe uNkulunkulu. Indlela uJobe wayebuka ngayo ile abantu banamhlanje ababuka ngayo ukuthi uma kwehlelwa izimo noma zinkinga noma begula bathi baguliswa uNkulunkulu ngoba uyabasondeza kuphi? Ungamthanda kanjani uNkulunkulu owazi ukuthi uyikhozi yezifo zakho? Abantu njengoba befa kanjena nje kini babulawa uNkulunkulu. Abantu njengoba begula kanjena athi uNkulunkulu onjani osigulisana besondeza kuwo. Mamthanda kanjani uNkulunkulu njalo? uNkulunkulu onjalo omubi. Ingakho abantu abaningi bengamfuni uNkulunkulu ngoba bayitshela ukuthi uNkulunkulu uyisitha sentokozo yabo. Kanti izibini imithetho kaNkulunkulu esuke ikutshela ukuthi ungazenza izinto ezijile, hayi ukuthi uNkulunkulu usuke ezosizakala ngalokho. uNkulunkulu uphelela akadingi lutho. Usuke ethi ungazenza lezo zinto ngoba ebothi ziyakujabulisa kodwa somewhere zizokulimaza. Ufuna ukwenza izinto ezokujabulisa kodwa zingakulimazi. Ngoba uNkulunkulu umzali akafuni ingane yakhe ijabule ngezinto kodwa enjani ezoyilimaza leyo ngane. uNkulunkulu umthombo into ufisa okuhle ngawo. Abantu abaningi babuka njengoJobe. Ingakho makufiwe uthi uNkulunkulu ulibizile ini ithole lakhe. uJesu wathi qaqani ithole ngoba inkosi njani iyalidinga. Lo muntu njengoba efile ubizwe uNkulunkulu ngoba ubesemdinga. Ungazi ukuthi uNkulunkulu umdingelane umuntu ezulwini. Uma usufunda iBhayibheli uzobona ukuthi abantu uma befa babulawa uNkulunkulu. Uma befa abantu bafa ngoba benze njani?
kuthiwa ngenxa yesono, ngenxa yani yesono kwangena ini ukufa emhlabeni. Abantu bafa ngenxa yani yesono. Uma ufunda futhi iBhayibheli lithi insuku zababi ziyafinqwa. Zifinqwa uNkulunkulu. Finqwa yini? Umsebenzi wakhe. Amen. Amen. Awunathi isiphiso. Zifinqwa yini insuku zomubi? uNkulunkulu. Zifinqwa ba? Umsebenzi yabo. Finqwa umsebenzi wakhe. Ayifinqwa uNkulunkulu. Njalo uma kufa umuntu omubi ebulawa imisebenzi yakhe beyenza, lo muntu uthukula ubani? uNkulunkulu. iBhayibheli lithi obulala ngenkemba uyofa ngenkemba. Ubulawa ubani ngenkemba? uNkulunkulu? Cha, ubulawa ubani? Abantu. Ingakho lithi iBhayibheli konke, ngicela ubhebele, konke othanda ukuthi abantu bekwenze kuwe kwenze kubo, ngoba yonke into oyenze ebantwini uyatshala. Uma isikwehlela usuke uvune okutshalileyo, hayi ukuthi uNkulunkulu. Hayi ukuthi uNkulunkulu. Njengoba kuthiwa lona nje obulala ngenkemba uyofa ngenkemba, usuke evuna ebantwini, hayi uNkulunkulu. Uvuna ebantwini, ubulawa abantu, hayi uNkulunkulu. Amen. Bulawa Abantu. uyazi uma ngakutshela iqiniso, uNkulunkulu umethatha abantu bezulwini ababulala, ayikho noyedwa iBhayibheli elithi wabathatha uNkulunkulu through ini ukufa. Noyedwa. Bonke abantu abasuke bedlule emhlabeni njengoba besuke befa, basuke bengathathwa uNkulunkulu, basuke bethathwa yini? Ukufa. Hayi uNkulunkulu. Akekho noyedwa umuntu wake wathathwa uNkulunkulu ngokufa. Bonke abantu uNkulunkulu wake wabathatha, uma ngakhombisa bona, wabathatha ngaphandle kokufa. Because uNkulunkulu akasiyo umbulali, uNkulunkulu akasiyo umthombo okufa. uNkulunkulu enkathi edala uAdam noEva kabadalelanga ukwenze njani? Ukufa. Wabadala ukuthi baphile phakathi, waze wabaqwashisa ukuthi uma nidla nokudla kulo muthi niyokufa nokufa. uNkulunkulu uyabaqwashisa abantu ezintweni ezizobaholela ukuthi bafe, ngoba uyazi ukuthi ena ukufa akusiyo umngani wakho uNkulunkulu, yini? Isitha. Ingakho lithi iBhayibheli isitha sokugcina uJesu ayokusichitha yini? Ukufa. iBhayibheli ukufa libiza ngesitha. Izifo nokufa asikho umhlobo kaNkulunkulu, asinto esebenziswa uNkulunkulu ukusondeza abantu nokuthatha abantu. Ukufa isitha esangena ngani? Ngesono. Hayi uNkulunkulu. Isitha sokugcina inkosi yokusichitha ukufa. iBhayibheli ibiza ukufa ngani? Umuntu wokuqala owathathwa uNkulunkulu iBhayibheli lisitshela ukuthi ubani? uEnoki. uEnoki. And umemthatha uNkulunkulu lowo muntu wenze njani? Ambulala. Kuthiwa wahamba noNkulunkulu wenze njani? Wangabe sabonakala ngoba uNkulunkulu wenze njani? Wayemthabathile. Wamthabatha ngaphandle kokufa, akafana. Wavele wamthatha nje uNkulunkulu emhlabeni. Wangabe sababikho emhlabeni, wamthatha engafana. Lo iBhayibheli lisitshela ukuthi wathabatha uNkulunkulu. Abangaze kube kubikho ukufa. Because uNkulunkulu mefuna ukuthatha abantu akababulali, uvele bathathe ngaphandle kwani? Ngokufa. Umuntu uma uthatha uNkulunkulu efile, usuke engathatha uNkulunkulu, usuke ethatha ukufa. Usuke ebulawa ukufa, hayi uNkulunkulu. uNkulunkulu asibulala. Owesibili umuntu othiwa wathathwa uNkulunkulu uEliya. Wafu Eli? Cha. Kuthiwa kwafika inqola yomlilo, wakhuphukela phezulu uEliya. Wagibela inqola yomlilo, wahamba wayezulwini ethathwa uNkulunkulu ngaphandle kokufa. uNkulunkulu methatha abantu ababulala. Lokho ukuthi abantu mabefa bathathwa uNkulunkulu akukho biblical, akukho ezulwini kaNkulunkulu. iBhayibheli liyasitshela ukuthi abantu bafa hayi ngoba bebulawa uNkulunkulu, bafa ngenxa yesono. Ngenxa yesono kwangena ini? Ukufa ezweni. Yini izwe? Ebantwini.
kwangena ukufa ebantwini ngenxa yesono, hayi ngenxa kaNkulunkulu. Ababulawa uNkulunkulu. Even uNkulunkulu ngenkathi ethi uzobhubhisa iGibhithe ngenxa yani ka-Israyeli, asiyo uNkulunkulu owayebulala amazibulo aseGibhithe. IBhayibheli liyasivezela ngezathi ukuthi angiyivumela ingilosi yokufa. Ingilosi yokufa, hayi uNkulunkulu. uNkulunkulu wasusa ugangeni lwakhe kuphela eGibhithe, wase kuthi ingelosi yokufa yabulala konke amazibulo aseGibhithe. uNkulunkulu akababulalanga abantu, wasusa isivikelo sakhe ngenxa yecovenant no-Israyeli, ngenxa yokuthi babengenalo uphawu logazi. Wavikela u-Israyeli ukuthi ingelosi yokufa yenze njani, ingabulali. Wadedela uSathane ukuthi enze njani, abulale eGibhithe. But akusiyena uNkulunkulu owayibulala eGibhithe. Umuntu wesibili wathatha uNkulunkulu ngaphandle kokufa. Eli umuntu wesithathu owathathwa uNkulunkulu ngaphandle kokufa uJesu. uJesu wafa, akabulawanga uNkulunkulu. Wabulawa bani? Uthi uJesu indodana yomuntu izohlupheka. Ihlushwa yini? AmaJuda ayinikele ezandleni zani zabezizwe bese benze njani? Bayibulale. Babulala ubani? Abezizwe. Jesu wabulawa abantu ngenxa yokuthi be-influence obani? uSathane. Ingakhethi manje sekumzuzwana obumnyama. Kwakumzuzu kaSathane, kodwa uSathane wasebenzisa abantu ukuthi babulale bani? Jesu. Abulalwanga uNkulunkulu. Umesevukile kwabafileyo, buka uNkulunkulu mesefuna ukumthatha, akambulala. Kuthiwa kwaqhamuka ifu lamphakamisa, wahamba wayezulwini waze wasithela. Amen. Engafanga uma esemthatha uNkulunkulu akamthathanga ngokumbulala, akambulalanga ukuze amthathe. Wamthatha ngaphandle kwakhe. Wesithathu umuntu esizwa iBhayibheli libeka ngokusobala ukuthi uthathwe uNkulunkulu. Kodwa uma siyibuka akekho noyedwa kulabo abathathu esizwa ukuthi uNkulunkulu wabathatha ngokufa, wababulala ukuze benze njani? Ebathatha. Bonke labo abantu esithi bathathwe uNkulunkulu ngokufa, akukho ezulwini kaNkulunkulu. Bonke labo bantu bafa, hayi ngoba bethathwe uNkulunkulu. iBhayibheli libeka ngokusobala bafa ngenxa yani yesono esenze ubani? Esangena ku-Adamu, nangenxa yesono kwangena ukufa. Sonke siyafa abasenzayo ka-Adamu ngenxa yesono, ngenxa kaNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ezokuthatha awufi, uthatha ngaphandle kokufa. Abulala. Ngizokhombisa ukuthi ubani obulalayo. Ngeke ukwazi ukuthanda uNkulunkulu uma wazi ukuthi lo uNkulunkulu njengoba abantu bebhubha kangaka bebulawa uzamxolo, babulawa ubani? uNkulunkulu. Hamba ubuka lento kaZamxolo, ibuke lapha kuJobe. uSathane kade yocela bani? uJobe kuNkulunkulu. uNkulunkulu wathi ungamthinta kodwa ungathinta umphefumulo wakhe. Uma esebuya uJobe, ulokhuzana uSathane kuNkulunkulu. Kuthiwa zathi ingane kaJobe zinephathi, kwaqhamuka isiphepho kuphi? Ngasolwandle. Sathulethwa uNkulunkulu, sasiza emva kokuba uSathane eyocela uJobe. Kuthiwa bathi bethokoza kwaqhamuka isiphepho, sashaya indlu yabhidlika, kwafa zonke ingane kaJobe. Zabulawa uNkulunkulu? Cha, zabulawa ubani? uSathane wakhoza leso siphepho. uSathane uyakwazi ukusebenzisa nature, imvelo, iweather. Sibona lapha kuJobe. Imvelo eningoyibona ibulala abantu akusiyo nje nature. Into esuke inemimoya ngaphambili. Ngoba isitha sokugcina uNkulunkulu asazosichitha into yakhe. Mekachithe intayiyo, mekachithe ukuba umbulali ube umbulali. Ukuchitha ngoba ukufa kwasekuqaleni akasuyithobo wakhe. Akuveli futhi. Akwenziwa uNkulunkulu le. Amen. Awukwazi ukuthanda uNkulunkulu uma wazi ukuthi uNkulunkulu umthombo wani? Wezimo zakho, weyinkinga zakho. Amanga la ukuthi uma ugula uNkulunkulu uyagulisa ngoba ekusondeza kuye. Amanga uNkulunkulu ngeke esondeze umntwana wakhe ngezifo. Ayikho lo.
uzobusisa bonke abagulayo. Uma ukufa izifo zivela kuNkulunkulu, uJesu wayeyisitha sikaNkulunkulu. Because wayedestroy izinto ezivela kuNkulunkulu, ezisetshenziswa uNkulunkulu. Uma izifo zivela kuNkulunkulu, odokotela barongi uma bekwelapha zona, ngoba bakulapha izinto ezivela kuNkulunkulu asebefuna ukusondeza. Uma ukuthi izifo zakhe zokusondeza kuNkulunkulu, usuke urongi uya kodokotela. Yini ususithi uNkulunkulu afuna ukusondeza? Amanga. Zifa ezivela kuNkulunkulu, ukufa kuvela kuNkulunkulu. Ukufa ize enemy. iBhayibheli libiza ukufa ngesitha. Sitha sikaNkulunkulu, isitha somuntu. Ingakho umuntu omegula kumele alwe ngoba usuke ehlaselwe yini? Sitha. Mugula nje yilwa ngomthandazo. Uma ubona ukuthi ukholo lwakhe angakakwazi ukumukela ukuphila, sebenzisa ngisho imithi namaphilisi ukuba nani nezifo ngoba iBhayibheli libiza izifo ngani? Isitha. Kusinde esetshenziswa ukusondeza. Sitha. Sifuna ukubulala umzimba wakho. Sathane uyawuzona umzimba wakho. You want to kill your body. Kusho mina usho iBhayibheli lakho. Ngisho uma ufuna incwadi kaJohn chapter 10 verse 10. John 10 verse 10. Lana osevulile kuleli abatshela inamba John 10 verse 10. Ngibatshela inamba osevulile. 645. Litholile no? Okay. Asivulele ngicela nibukele nje Verse 10. Isela kalizi kungengokweba. Ngicela ubuke. Alizi kungenjani? Kungengokweba. Angithi niyakhumbula uma kufika uSathane efika kephi? Efika ngabantu kubantu bakaJobe. Wenze njani? Wababulala abantu ababekade imfuyo kaJobe. Influence laba bantu babulala abantu. Influence laba bantu batshontsha imfuyo kaJobe. Ngoba njalo isela uma lifika lenze njani? Liyabulala. Yebo. Uma kuthiwa isela alizi kungengokweba. Lelo verse liqonda ukusitshela ukuthi injongo yofika kwesela ukweba number 1. Alizi kungengokweba. Uma kuthiwa alizi lisho ukuthi ena akwenzeki ukufika isela lingenayo injongo yakhe. Yokweba. Ukubona kwebiwa lapho iBhayibheli libeka ngosobala ukuthi kusweleke uNkulunkulu kodwa kusuke kuyini. Ngakho akumele uma kutshontshwe into zakho bese ukuthi inkosi yazi inkosi yenze ngababo makwenzani inkosi. Usucasukela uNkulunkulu usugxeka uNkulunkulu uma kukhona izinto zakhe ezitshontshiwe, kukhona into zakhe ezibanjiwe. Ayibanjwanga uNkulunkulu isela. Amen. Namhlanje kweba kuze kube ngisho amabheke bese ublame uNkulunkulu. Kwebe ngisho abameli. Imali zakho zibambeke nabantu baka-government kulezi nsuku bayeba imali zakhe ngabe ziyaphuma zingaphumi bese wena ublame uNkulunkulu kanti akusiyo uNkulunkulu amasela. Masela uSathane uyathanda ukwenza izinto ezimbi ebantwini bese ecashe ethi uNkulunkulu so that abantu bezocasukela uNkulunkulu bengamfuni uNkulunkulu bamzonda uNkulunkulu belokho bemblame uNkulunkulu ukuthi why me Lord why uvumela izinto enje ubengathi uNkulunkulu. Namhlanje iBhayibheli lithi uma kutshontshwe into zakho bokwazi ukuthi akusiyo uNkulunkulu isela. Injongo yalo uma ifikile la ekhaya lifikile empilweni yakho number 1 ukweba, number 2 yini? Nokubulala. Umuntu obulala yakusiyo uNkulunkulu isela. Amen. Isela. Hayi uNkulunkulu.
Mubona kufiwa abantu bebulawa noma ngathiwa bokufika noma ngathiwa bala eSouth Africa ungayitshethi uNkulunkulu iseke sele lisebenza leyo lizokweba lizobulala lokwenze njani nokubhubhisa yisele leza leyo leli sela lisebenza ngabantu ubona abantu beba ubona abantu bebulala ubona abantu bebhubhisa kanti ba influence obani sithi usathana zokukhombisa leyo ukuthi usathana ufaka izinto nemicabango nezifiso zokweba nokubulala ebantwini abantu benze lezo zinto beyitshela ukuthi balalela bona kanti balalela izifiso nemicabango evela kubani usathana ingakhethi uJesu nina nifuna ukungibulala ngoba ngingabakayihlo ubani usathana abesethi niyakuzenza inkanuko ezayihlo yini inkanuko yifiso okusho ukuthi laba abantu njengoba befisa ukubulala uJesu abazi ukuthi lezi zifiso ayiveli kubo zivela kusathana ifiso zokubulala ifiso zokweba Sathana usebenza lezifiso utshela abantu izifiso zokweba izifiso zokubulala uma ubabona betshontsha basuke benza lezo zifiso uma ubabona bebulala basuke benza lezo zifiso kodwa basi umthombo walezi zifiso ingakho uPetru uma ekhuluma noAnaniya noSafira uma benza ubuqili uthi uvumeleleni uSathana agcwalise inhliziyo yakho ngezifiso enjani ezimbi Sathana usebenza ngezifiso uvumeleleni uSathana enze njani agcwalise inhliziyo yakho ngani baba nezifiso zokwenza ubuqili namasu amabi bakhohlisa kanti abazi ukuthi lezo zifiso naleyo mcabango ivela lephi Sathana umelana nomuntu usebenzisa izifiso nezicabanga nezifiso chala zona jikjela zona uSathana njengoba ubona abantu beyibulala kangaka uSathana akabatshela abantu ukuthi niyahlupheka zibulala no khohlwa uyazi ukuthi akekho noyedwa umuntu ozomlalela uzothi mina ngilalela uSathana ngibulala uma ubona abantu beyibulala uSathana ungasuke engashongo ukuthi zibulaleni imini uSathana ngithi ibulaleni ngoba niyahlupheka ubefika uSathana ebantwini behlupheka akasho ukuthi ibulaleni ngoba niyahlupheka ufike ethi uSathana ngifuna ukuzibulala ngoba ngiyahlupheka kube ngathi leyo nto ishiwo we ukuze uzoyihlonipha khulume ngathi usho wena akasho ukuthi thanda lo mfana thanda le ntombazane efeba cha uvele fela isifiso somfana othile isifiso sentombazane ethile kube ngathi wena leyo nto ukuze uzoyihlonipha kanti awazi ukulalela lezo zifiso lalela ifiso engaveli kuwe lalela ifiso against impilo yakho against idestiny yakho against umzimba wakho against iphakade lakho zivele isitheni Sathana usebenza ngezifiso but ukuze uzokwazi ukuyilalela kumele isebenzise ngathi ivela kuwe uma kumele uyibulala akasho ukuthi ibulala uvele ethi ngifuna ukuyibulala kube ngathi lento ishiwo ukuze uzoyihlonipha nje ukuthi ulalela wena kanti ulalela isifiso umcabango ufaka uSathana wawenza ngathi uvela kuwe bese ubeka nezathu zakhona ukwenza ube lusizi spirit sokuyibulala simenza umuntu enze njani ayidabukela ayihawukele kube ngathi abantu abamfuni simbonise leyo nto kube ngathi lo muntu ibonwa uye kanti uSathana owenza leyo nto ukuze uzoyihlonipha leyo nto bantu abaningi abayibulala babanaleyo mcabango nalezo zifiso ivela kuSathana kungathi ivela kuwe Sathana umefikile ebantwini ufike ukuzokweba ukuzobulala ukuzobhubhisa ukusebenzisa injongo zakhe ngokufika kuwena umuntu hayi uNkulunkulu iBhayibheli libeka sobala ukuthi ukufa kuvelana kuNkulunkulu lithi ngenxa yesono kwangena ukufa hayi ngenxa kaNkulunkulu yobona abantu befa bafa ngenxa yesono esangena kubo ebantwini ngoAdamu hayi uNkulunkulu uNkulunkulu medala abantu abadala ukuthi baphile phakathi bengafi
wazi wabeka umuthi wokuphila ukuthi bawudle baphile bangafi. Wabatshela ukuthi lo muthi even umuthi wabeka uNkulunkulu wokwazi ukuhle nokubi wangesiwe umuthi wokufa wawumuthi wokwazi ukubi abantu ababulalwanga lo muthi. Bantu babulawa ukwenza isono hayi lo muthi. Lo muthi wawungenakho ukufa uNkulunkulu abakanga ukufa kulo muthi. Kwakuwumuthi wokwazi ukuhle nokubi hayi umuthi wokufa. Awumuthi wani? Ukwazi ukuba. Hayi umuthi wani? Abantu ababulawa lo muthi. Babulawa yini? Ukweqa izwi kaNkulunkulu. Ngoba isono ukweqa ini? Izwi kaNkulunkulu. Balalela uSathane. Beqa izwi kaNkulunkulu. Bona bafa bebulawa yini? Hayi umuthi. Bebulawa yini? Isono. Kufa kwangena nesono. Hayi ngomuthi. Amen. Wabona bakuzwayo? Amen. Kufa kwangena ngubani? Isono. Ubani obulala uNkulunkulu? Ubani? Sathane. Ngiyakuzenza ifiso labantu. Ngani ubani? Sathane. Bese lithi iBhayibheli ngokuba ungumbulali wasekuqaleni. Eqaleni Adam noEva. Wafica Adam noEva bephila bengenakufa. Wafaka ifiso nemicabango ukuthi ibone uNkulunkulu kuze ngene kufa. Bafa abantu ngenxa yakhe. Ebakhohlisa, ebatshela ukuthi uma nadla lesi sitshalo ngeke nife nokufa. uNkulunkulu bazi ukuthi uma nasidla niyofana naye. Kanti bantu babefana naye. Wazo uNkulunkulu uthi asenza abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Njengoba ethi uNkulunkulu uyazi ukuthi niyofana naye, kanti bebengafani nabantu uNkulunkulu. Ayibakhohlisa abantu. Wathi ngeke nife. Namhlanje amathuna yamphikisa uSathane. Qamba manje Adam noEva. Nabantu bakhona uSathane kunokhuluma umdali wabo. Ngoba umdali wayebatshela ukuthi uma nidla lo muthi niyakufa nokufa. Bebulawa yini umuthi? Cha, babulawa yini? Izwi kaNkulunkulu. Kuyenzeka abantu bengabulawo ukuthi nje bazalwe uAdam banani. Banemvelo yesono kumele one day befe. Uthola ukuthi umuntu bezophila 80 years abese yafa ngenxa yokuthi uzalwe ubani? uAdam. Kumele wonke umuntu. Ngoba lithi iBhayibheli ngenxa yesono wonke umuntu kumisela ukuthi afe kube kanye. Misanga uNkulunkulu kwamisa isono. Kufa kumisono. Umisiwe ukuthi ngenxa yesono umuntu akafe kube kanye. Emva kwalokho yini? Ukwehluleka. Amen. Amen. Umisiwe. Hallelujah. Amen. Umisiwe. Umiso uNkulunkulu. Umiso ba? Isono. Kuyenze ukuthi umuntu bekumele phile bani 8 years. Bese ngenxa yesono ayafa esena 80. Umuntu avela aphuza ugologo ngenkathi awuphuza wenze njani? Shisa isibindi sakhe. Umuntu ubevele ezofa ngenxa yesono kodwa manje lokhu kufa bekuzomthola kuwena 80 usenze njani? Sekusheshisile. Ingakho lithi iBhayibheli imihla yababi yenze njani? Iyashesha. Iyafinqeka. Ifinqa uNkulunkulu impilo yakho. Omunye uthola ukuthi uhambe lala mhlawumbe nabantu besilisa nabesifazane athola izifo ezahlukeneyo. Lezo zifo inikwe uNkulunkulu. Inikwe yini? Omunye enze into abese yagula. Lo muntu ubevele ezofa kodwa ubezofa late kodwa imisebenzi yakhe yenze njani? Sondeza ukufa. Bekumele kumthole na 80 wamthola emncane. Omunye angabulawa imisebenzi yakhe abulawe ikhaya azalelwe kulo. Okhokho bajoyina imimoya ethile
le moya bayijoyina benza ama-covenant bathi moya abantu bakubo nani leyo moya njengamanje ivalile ibophile la ekhaya igulisa abantu iginqa abantu yothi yomile nani bafe abantu kuthiwa babulawa yilowo ikhaya azalelwa kulo linama-covenant naleyo moya leyo moya iyabusa la ekhaya uma ivala imishado abantu iyayivala uma igulisa abantu iyabagulisa uma iveza ingozi la ekhaya iyayiveza uma ikhuluma ngengozi nangokushaya abantu nangokwenza izinto ezimbi kakhulu uNkulunkulu wenza lokho yini uNkulunkulu akabulali asiyo umthombo Ngithi siyambona umuntu obulala isela alisi ngokweba ukubulala nokubhubhisa uma ubona kukhona ini ukweba ukubulala nokubhubhisa ubokwazi ukuthi ingenxa yokufika kwakhe kwesela awubuke ukuthi uNkulunkulu uma esefika yena ngoJesu uthi ufikile funda ngezansi Mina ngizile ukuthi abantu bafe ukuthi abantu balahlekelwe kodwa bangizelele babe nokuphila ukuthi babe nokuphila uNkulunkulu is a source of life babe nakho ukuchitha amen babili abantu abezile thokoqala uzile ubizwa ngokuthi yini isela uzeleni ungengokweba ukubulala nokubhubhisa kusenkulunkulu ubona kubulawa nje ubhubhisa nosuku lokuqamba manje uNkulunkulu ubulala abantu uNkulunkulu uthatha ihloko zakhe angazi wayo uNkulunkulu yini engenza intando akuzange ukuthi uNkulunkulu si uNkulunkulu umhlobo wakho uyayibona izimo zakho wathi ngisho nomthombo ngokubona ngokufundisa nje uNkulunkulu usebenzisa ukuthi ngofundisa imithombo eyasebenza ukuthi kubulawa ihloko zakho okunye impilo yakho okunye isimpilo yakho emakhaya abazalelwa kuwo anama-covenant nemoya ethini yiyo le moya enjalo ebulalayo ebopha into zakho ebopha imishado yakho ebopha ibeletho zakho abanye bazalwa bekhubazekile ubengathi bakhubaza bani uNkulunkulu bathithele idumo futhi mama hayi mami ngikhuleka yebo nje ikhuleka nice Nikhulelane cathula kuyabanda phansi. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Singululululu. Obulalayo. Singulululu umthombo wenkinga nenkinga zakho. Singulululu kwenza abanye bazalwa bakhubazekile bakhubazwa nguNkulunkulu laphaya ku-Adamu ngenkathi kungena isono nangesono kwangena ukufa igama elithi ukufa lisho izinto eziningi ukufa izifo ukufa ukugula ukufa komzimba ukufa komoya yonke leyo ukufa ngokwenza uhlupheko nokubona abantu bezalwa bekhubazekile uNkulunkulu abantu bengakaweli kuphi esonweni yayingekho ini isono kwakungekho ini ukugula kwakungekho ukukhubazeka lezi zinto zonke zingene ngesono kwangena ukufa uma khuluma ngokufa khuluma ngani ngezifo emzimbeni ngezifo ukukhubazeka ngezifo ukufa zonke lezo zinto ngene ngani amen Amen. hayi uNkulunkulu zangena ngesono ngenxa uma ubona ingane izala ikhubazekile usubhlema uNkulunkulu abanye ingane isuka izala ikhubazekile ngenxa yokuthi kulolu khondolo lwala ekhaya uma ingane isikhulelwe kunemimoya esebenzayo la ekhaya ngenkathi isebenza leyo moya ingane izala enze njani ikhubazekile ubona ukuthi iphila kanzima iqinisa lokho senkulunkulu yenza kanjani simthombo lezo zinto yes hallelujah amen Amen. ayisiyo ini Imithombo yelezo umthombo wezifo ukugula hallelujah Amen. asimthombo wezifo ukugula mubona nje ingane ezala ikhubazekile ingakho abantu abakhubazekile nkathi uJesu emhlabeni wayenze njani wayebaphilisa uma kuukuthi badala uNkulunkulu bekhubazekile uJesu wayezomulwa noNkulunkulu bephulukisa abantu abanjani abakhubazekile odokotela uma benakekela abakhubazekile bazobekelwa nobani ngoba abantwana into edala obani
kanti uJesu kuthiwa la wayerepresent uNkulunkulu, wayekhazimulisa uNkulunkulu, wayemele uNkulunkulu, wayeyinkazimulo kaNkulunkulu. Yonke into ayenziwa uJesu yayenziwa abantu uNkulunkulu. Njengoba uNkulunkulu wayephulisa abantu abagulayo, wayebaphulisela nabantu abagulayo, wayebaphulisela nabantu abakhubazekile noma bedalwe nguye. Badalwa nguNkulunkulu. Bonke abantu abazalwa bekhubazekile abadalwanga, bazaliwe. Umuntu owadala uAdam noEva, ngenkathi sedaliwe uAdam noEva, babengenasifo, babengenagula, babengenakhubazeka. Babengenakho ukukhubazeka. Kodwa ngenkathi uAdam ewele esonweni, konakala uAdam, konakala nezinto ezisokhalweni, nezinto ezisokhalweni mazonakala kwasengena ukufa. Masikhuluma ngokufa, sikhuluma ngokukhubazeka, sikhuluma ngezifo, sikhuluma ngani ngokufa komzimba, sikhuluma ngokufa komoya. Zonke lezi zinto zangena ngenxa yesono, hayi ngoNkulunkulu. Kwenzeke ukukhubazeka nezinyumba lokubona abantu bezalwa bezinyumba badala ngoNkulunkulu benjalo. Yonke leyo nto ibe khona emva kokuAdam sewele esonweni, nangenxa yesono bangena ukufa. Baqala lapho usizo. Ngabala ukukhubazeka, ngabala izifo, ngabala yonke into. Yesu. Zonke lezi zinto ngene emva kwani? Yesono. Hallelujah. Amen. Lezi zinto ngenisweni uNkulunkulu akasiyisosi yezifo. Isosi yokufa kwabantu. Njengoba ubona kukhona nje ozamthola abantu befaka nje bese kuthiwa emaphephandabeni kuthiwa i-nature of God. Amen. Yesu. Amen. Kuthiwa yini? Nature. Ngicela focus again. Kuthiwa yini? Nature of God. That's the nature of God. Yes. Amen. Ngibona kukhona uzamthola hamba ukuka lapha kuJobe ukuthi njengoba kwakukhona isiphepho sashaya indlu kaJobe, wabhidlika kwafa ingane kaJobe zonke. KwakunguNkulunkulu. uJobe wathi inkosi iphile, inkosi ithathile. But umbhali weBhayibheli sesibhalile uyasitshela ukuthi uJobe njengoba ethi inkosi ithathile, bengathathi yona inkosi. USathane besebenza, esebenzisa inature, wakhoza ukini isivunguvungu, isiphepho sabulala abantu. Ukubona kukhona uSathane uyakwazi ukusebenzisa inature. Sibona lapha kuJobe. Amandla akayakwazi ukusebenzisa inature, iweather. Wayisebenzisa kuJobe, waqhamuka umoya. Ingakho iBhayibheli sibekela ngokusobala ukuthi nangiyikhathi zokugcina koqhamuka umlilo wehle ezulwini wenze umonakalo emhlabeni. uSathane unamandla wenza imangaliso. Amen. Wanamandla ukukhoza umlilo. Kuyenzeka ubone nabantu beshisa umlilo abawushisile bese usetshenziswa imimoya, ubone weqa umgwaqo kuthiwa inyoni. Akusiyinyoni leyo ibona indiza, inyoni imimoya. Ngesinyoni leyo okwazi ukuyishaya isihlili uyidla. Kulwe inyoni, leyo nyoni siyinyoni le ephysical, inyoni imimoya. Yesu kusi-influence lo mlilo, ubona udala ama-damage, lo mlilo awukhuzeki, weqa ngisho imigwaqo, ushisa izindlu, ubulala abantu, ubulala iy'nkomo, udamage ukusinkulunkulu. Siyinyoni le. Njengoba wawubona eGibhithe kufa amazibulo kuthiwa ena ayebulawa isifo, and leso sifo liyasitshela ukuthi iBhayibheli angikuvumela ingilosi yokufa, ingilosi yokufa eqhoza lezo zifo. Afa amazibulo aseGibhithe kanti abulawa imimoya, ingilosi yokufa iyona eqhoza izifo, and lezo zifo okuyizifo ey'sheshe zibenze bafe, afa onke amazibulo eqhozwa yini? Imimoya. uNkulunkulu akusiyiqhozi yami yokufa, ufa kuvela eNkulunkulu. Yingakho uma ugula kumele uthandaze ukuthi uphile. Uma ukholwa kwakho ungakwazi ukwamukelisa ukuphila kuNkulunkulu, yana kodokotela ulwe nezifo ngendlela ezahlukene, ngoba iBhayibheli likubeka ngosobala ukuthi isitha sokugcina uJesu ayakusichitha yini? Ukufa. iBhayibheli libiza ukufa ngesitha. Isitha sikaNkulunkulu, isitha semsebenzi kaNkulunkulu, isitha somuntu ukufa. Kufa kumele ukwamukele njengesitha. Uma ubona umuntu wakini egule ukufa, fight. Ngenzeke ekutheni ebulweni ungakuhlula lokho kufa. Bese kuthi uma mhlawumbe sekumdamage kakhulu, zingekho indlela zokuvika, ungenalo ukholo olukhulu ukuthi ungakwazi ukuvika, afe ngokuhlulwe yini? Ukufa. Sithi ukufa.
vele uNkulunkulu kufa izifa vele uNkulunkulu akulula ukuthemba uNkulunkulu ukuthi uzokuphilisa ezifeni uma kuwukuthi uyitshela ukuthi wena ugulisa uNkulunkulu uzokholwa kanjani ukuthi uNkulunkulu uzokuphulukisa entweni ayisebenzisa ukukusondeza kuye ayisili iqiniso lento ukuthi izifo uNkulunkulu uyayisebenzisa ukukusondeza kuye iyo lento yenza ukuthi uma ugula ungalwi nezifo ngoba awunakakumukela ukufa njengesitha kumele wazi ukuthi ukufa isitha sikaNkulunkulu isitha semsebenzi kaNkulunkulu isitha somuntu njalo uma ugula fight into abnormal ukufa avele uNkulunkulu ngakho kumele uyiphathe kahle ukuze uphile kade ezweni ngoba kuyenzeka ukuyiphatha kudlaba ufike izinsuku zakho ufe before time njalo ukuthi uzofuza una 18 ngenxa yesono kodwa ngenxa yemisebenzi yakho usufe eli ngakho kumele uyigcine uyinakekele ungadle noma yini ezokugulisa ungenzi noma yini ezokugulisa ufe before time baningi abantu abala emathuneni abafa ngenxa yokuthi beyizoni kodwa babulalanga isono babulawa imisebenzi yabo isono singabulala isono kumele sibathathe emhlabeni enenga-90 years but imisebenzi yafineza bafa before time into ababeyisebenzisa into ababezile into ababezenza zabentsha bezinjani basheshe ababe imihlaba omfishane imihla yabantu ababefinile finala uNkulunkulu imisebenzi yabo izinto abazenzayo udedengu babo uNkulunkulu umhlobo wakho sithandwa sakho umuntu okumele ukuthi ubuye endaweni yokumkhonza ujabule sho njengoDavide uthi ngajabula lapho bethe kimi asiyendlini kaJehova akumele uphoqe ubani othi mina ngiyaphoqa uma ngiyohlangana nomuntu engimthandayo yabo le ntombi lengingakayiloboli sengilobolile singakashadi kwakuthi uma ngizohlangana naye ngithi yazi ngiyenqena nje ngiyaphushwa nje ukohlangana naye ngenze njani angifise ngabe sengifikile kulo ndawo ngombono ngiphushwa yini umthetho yini uma unengane uyithanda ingane yakho kumele nihlangane endaweni ethile uyuthi ngiyenqena ukuhlangana nale ngane yami kunzima ukuhlangana nale ngane yami kuyintaba ukuhlangana nale ngane yami noma usuke ufise ngabe ngase ngifikile lokhuzana ukuyobona ingane yami sungayithandi lo ngane yazi ngene azamfuna ukuyibona yazi vele sengisale ngakhansela ngangayi enkonzweni yes amen enkonzweni akumele ngabe uyaphoqa uye enkonzweni kunzima uye enkonzweni ukuthi uye endaweni la khona kunomuntu onjani okukhathalelayo okubonelelayo okufisela okuhle ongesiyo umthombo wezifo nokugula nezono namademoni akuhlukumeza akasenkulunkulu umthombo wezimo zakho amen akhize isitha sakho umhlobo wakho ufisela okuhle ucabangele okuhle amen umuntu okubulalayo akusiyo uNkulunkulu ogulisa uNkulunkulu hamba kubuka ncwadi yamaHebheru 2 verse 14 Hebrew 2 verse 14 uyibambe kahle lo ncwadi ngoba ngisaphinda Hebrew 2 verse 14 ngakho manje uyafunda bakaBheki uma kukhona setholile atshela abantu ukuthi iliphi page wesibili ngicela ungibhalele phansi incwadi yabaseKorinte bokuqala 15 verse 26 1 Korinte nasivulele emthethweni uyibambe ungayikhohlwa ngqondo 1 Korinte 15 verse 26 chapter 15 verse 26 Okay, sesivulele nethe page bani
Wasetholile uthe page bani bakwethu usetholile 728 728 bukela phezulu nje leyo number basho 728 728 728 728 Ngabane 728 Okay. Ngifundele lapha. Ngalibambe lento esifundayo. Ngakho-ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama. Obani bantwana? Abantu. Kuthiwa njengoba abantu benomzimba obenza ukuthi bakwazi ukwenza njani? Ukufa. Ngibambe lona. uNkulunkulu abantu bebathanda kodwa inkinga ukuna. Inkokhelo yesono bekuyini? Inkokhelo yesono ukufa. Ngicela ubambe. Inkokhelo yesono yini? Ukufa. uNkulunkulu abantu ube bathanda kodwa engakwazi ukubafela ngoba uNkulunkulu njani? Akafi. Ube bathanda kodwa engakwazi ukubakhokhela inkokhelo yesono engukufa. Ngoba uNkulunkulu yini na umzimba njani? Ufa. Manje uNkulunkulu ongafi ukuze kwazi ukufela abantu ukhokha inkokhelo yabo yesono. Wabiza ukuthi njengalokho abantwana behlanganyela igazi nenyama benemizimba eyigazi nenyama kanjalo bani naye uqobo wahlanganyela uJesu wahlanganyela leyo wathe uNkulunkulu wayeseba umuntu waba nomzimba wahlanganyela leyo nto waba nomzimba ofanayo. Amen. Kwazi ukhokha inkokhelo yesono engukufa. Why? Ukuze ngokufa amchithe. Ukuze ngokufa ukufa kabantu kaJesu. Ukufa kaJesu kwakukuchitha. Uchitha bani? Amandla okufa onguSathane. Amchithe lo onamandla okufa. Ubani onamandla okufa? uNkulunkulu. Cha. Ubani onamandla okulala bani? Sathane. Nanti iBhayibheli ikho. Amen. Uma senifole mina nithi abantu bake babulawa bani? Nanti iBhayibheli isitshela ukuthi umuntu onamandla okufa uSathane. Inkosi iphile, inkosi ithathile. Leyo nkosi othi iphile, inkosi ithathile. uJobe wayebuka njengathi. Kodwa umufunda umuntu wayebhala iBhayibheli uyaveza ukuthi uJobe njengoba wathi inkosi ithathile, inkosi iphile. Umuntu wayebulala kusiya uNkulunkulu. Umuntu ohamba wacela uJobe uNkulunkulu uSathane. Amen. Umuntu wayebulala ingane kaJobe uSathane. But uJobe wayebuka njengathi wathi uNkulunkulu uthathile. Kanti uthathe bani? uSathane. Sathane ubulala ingane. Ngikhombisile ukuthi njalo uNkulunkulu ethatha umuntu ayikhona oyedwa kwambulala manibalela abantu abathatha uNkulunkulu ngaphandle kokufa. Amen. Abathatha ngaphandle kokufa. Sathane kuphela uthatha abantu ngokufa. Uyena onamandla ani okufa. Ngakho iBhayibheli lithi isela lize ngokweba nokubulala nokubulisa. Isela eliza nenjongo yokweba nokubulala hayi uNkulunkulu. Amen. Isela uma ulwa nezifo nokugula ubi noNkulunkulu lesifempela uNkulunkulu. Amen. Kumele nje lento uyazi. Ingakho uzobalekela uNkulunkulu ngokuyazi ukuthi uNkulunkulu uyakuzonda ini ukufa. iBhayibheli libiza ngani? Libiza ini? Ungayivali lo ncwadi ukugijima uyifundele incwadi engikutshelayo ngoba sekhona. KwabaseKorinte oqala chapter 15:22. Cela emlaleli kahle. Ngokuba njengalokho kuAdamu bonke bayafa, ngokunjalo futhi kuKristu bonke bayaphiliswa. Uchapter bani? Verse 26. Verse 26. Isitha sokugcina esiyachithwa singukufa. Yini? Isitha Yabona ukuthi sokugcina. iBhayibheli alibizi ukufa ngethuluzi elisetshenziswa uNkulunkulu ukusondeza kuye. Amen. Njengoba nithi nina umugula
hayi inkosi inkulu nje ngoba iyamsondeza. Ngangathandazela omunye untombazana akakholwa asudi. Nefamily yakhe bakhonza kwenye inkolo. Amen. Wagula lo ntombazane wathola ukuthi une-cancer ebeleni. Amen. Bahamba bafike bamhlinza ngenxa ye-cancer. Uma becheka bathola ukuthi le cancer isingene kwelibele. Amen. Bamnika i-date yokuthi kumele kuye enze njani ezohlinzwa. Before ehambe yohlinzwa umakoti wakhona wayekhonza kwenye inkolo wamthumela lapha ecrash. Ngamthandazela ngambeka isandla ngarebuke umoya we-cancer ngayala i-cancer ukuthi anyamalale ebeleni lakhe. Wabuyela ngosuku wayehlinzwa ngalo before ahlinzwe bamcheck uma bemcheck bathi cancer isekho. Amen. Because umoya ubuyikhoza ubumthomba le-cancer uxoshile. I-cancer amanzi ubumthomba usekho disappear. Anyamalala. Wapholiswa ngalo amandla kaNkulunkulu. Ayikholiswa ngalo hayi uNkulunkulu umoya wani isitha the-cancer. Ukufa isitha. Wakhona omunye umzalwane osindisiwe. Kodwa oney'fundiso zokweduka ukuthi uNkulunkulu uyabagulisa abantu usebenzisa izifo ukwenze njani? Ukusondeza abantu, ukubiza abantu bayezulwini. Amen. Amen. Wathola imfundiso zokuthi ini uNkulunkulu uyasebenzisa izifo ukwenza njani? Ukusondeza abantu kuye. Nokwenza njani? Nokubiza abantu bayezulwini. Imfundiso zokweduka. Ingakho abantu uma sebehlaselwe izifo benze njani? Bayazibukela bengalwe nazo ngoba bazotshela ukuthi bazobe belwa nabantu noNkulunkulu. nenjongo kaNkulunkulu ukusebenza kaNkulunkulu. Uma sengizwile ukuthi lo mzalwane une-cancer ngamfonela. Ngoba ngangazi ukuthi lo Nkulunkulu ophulukise umuntu ongakholwa wamphulukisa kwi-cancer. How much more umntwana wakhe? Ngamtshela ngathi ngizokuthandazela i-cancer izonyamalala. Wathi hayi khululeka. Mina sengofa ngayo i-cancer sofica bezolwini. Nangempela wafa ebulawa i-cancer. Wabulawa uNkulunkulu. Wabiza uNkulunkulu. Wathatha uNkulunkulu. Uyena owavumela i-cancer. Akalwanga nesitha. Amen. Wayengazi ukuthi ukufa iBhayibheli lithi isitha. Kumele ukugula, ukufa, ukumukela njengani? Njengesitha. Amen. Hayi njengethuluzi elisetshenziswa uNkulunkulu ukusondeza. Amen. Hayi njengethuluzi elisetshenziswa uNkulunkulu ukuthatha emhlabeni. uNkulunkulu asebenzisa ukufa ukuthatha abantu. Ngakho abantu ababefa ngesikhathi sikaJesu, uJesu wayebavusa kwabafile. Because wayazi ukuthi ena ukufa ukuthatha abantu asiNkulunkulu. Ingakho nathi uma sisindisiwe kumele sibuke ukuthi umuntu ufe ngokwemvelo yini, ufe ngoba sekushaya isikhathi sokuthi isobe simthathe emhlabeni noma ufe ngenxa yezathu ezithile bese simvusa kwabafile. Because ukufa ukuthatha umuntu asiNkulunkulu. Amen. Kuthiwa Isitha sokugcina esiyakuchithwa ubani uzosichitha? singukufa. Uchitha uJesu. Amen. Sebafela abantu walichitha igazi wayikhokha inkokhelo yakhe yesono yokufa. Sekusele ukuthi njengamanje enze njani ukufa achithe baphinde kube khona into ekuthiwa ukufa. Abantu ababe bephila ngaleso sikhathi besindisiwe basewuphinde befe naphakade. After uJesu ebuya nje uzovusa abantu abafile bese kuzothi nabantu abanjani abasindisiwe besaphila imizimba yabo iguqulwa kube imizimba engafi kube imizimba enjani yaphakade yakaZulu bangaphinde bafe. La ngasekho ini usizi nenhlupheko nokufa. Usizi nenhlupheko nokufa wangena hayi ngenxa kaNkulunkulu, wangena ngenxa yakhe ngenxa yesono ku-Adamu. Amen. Amen. Qhubeka nalo futhi uMthemane. Amen. Ngakho-ke njengalokho abantwana bahlangela igazi nenyama, naye uqobo wahlangela khona lokho, ukuze ngokufa amchithe obe nawo amandla okufa onguSathane. Ubani onamandla okufa? Sathane. Ubani obulala abazali bakho? uSathane. Ubani ofuna ukukubulala ngezifo? uSathane.
Ubani okwenzisa izinto ezibulalayo? usathane Ubani wafaka ifiso zokuthi abantu bebulala uJesu? usathane Uthi uJesu ngifuna ukungibulala. Umuntu ukhombisa lezi zinto engitshela zona ngithathe eBhayibhelini angivele nje ngithathe izinto la emqondweni. Ufuna nazi umthombo wolwazi lwami so that uzobambelela kuwo hayi ukuthi ubambelele umzamo. Ungasho ukuthi umzamo wathi uzothi izwi lithi uNkulunkulu wathi. amen Angifundele incwadi kaJohane 8:44. Ufuna nibone ukuthi umuntu osuke efaka izinto imicabango ifiso zokubulala abantu usuke uNkulunkulu noma usuke uSathane. Ukuze ngibone ukuthi njengoba kubulawa abantu nje bese ukuthi uNkulunkulu ovumile uNkulunkulu owenzile sekwenza uNkulunkulu. John 8:44 sesiyavala lapha. verse 44 Ivesi lokugcina le. so from John 8:44 nina ningabakayihlo usathane Mana obani laba bangabayihlo uSathane? uJesu akhuluma nabo la. abantu Hayi bonke abantu. Wayekhuluma namaJuda. Ayejela ukuthi bona bangaba kaNkulunkulu ngoba bayenza abantu. Bathi imisebenzi yabo bakhomba ukuthi abakabani abakayihlo abaSathane. Ngoba ingane ifuza abantu uyihlo ngokwesiko. amen Laba bayibiza ngobaNkulunkulu kodwa imisebenzi bakhomba ukuthi abasika kwaNkulunkulu. Kubonakala ini? Nathi niyakhumbula ukuthi uJesu uthi yibani ngabalamulayo ukhona kuyothiwa ningabantwana bakayihlo sezulwini. Ngoba kuyazi ukuthi uNkulunkulu othula athanda abantu balo baxabane babulalayo. amen Uma ungenwe uNkulunkulu akubi umuntu oqhatha abantu umuntu olamulayo. amen Manje laba bayibiza ngabaNkulunkulu kodwa kubonakala befuna ukwenza njani? Bathanda ukubulala. Uthi uJesu nina nibiza ngabakaNkulunkulu ngoba ningabenzalo kaAbraham kanti ningabakayihlo hayi uNkulunkulu kodwa uSathane. Abesethi nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo uSathane usebenza ngeenkanuko ifiso. amen Beka isifiso sokweba ubona umuntu eba kanti leso sifiso sibeka ubani? usathane Uthi nithanda ukwenza ifiso hayi zenu zikayihlo kuba uyihlo uthena ngabakayihlo uSathane. uSathane abantu bakontrola ngefiso ubakontrola ngani? Ngefiso ngeenkanuko. Uthumela ifiso nemicabango. Wena wenza imicabango ijethi ivela kuwe kanti uSathane uphosele umcabango kuwe. Uma efuna uyibulala yezwa uthanda. Akasho ukuthi wena uthanda uyahlupheka ibulala no. Fike ethi mina ngiyahlupheka ngifuna ukuyibulala kube ngathi lento ishiwo usuzoyihlonipha. Ngoba uma ngathi lutha yimina uSathane ibulala ngeke uvume ukuyibulala ulalela uSathane. Ukuze uzomlalela uSathane kumele lento ayiqhamukise ngokungathi ishiwo lezo ifiso kube ngathi kuthi mina yini kunjeni usisi abantu abangithanda into zamabheda nala ekhaya bangifuni nje ngibona ngathi bayangigquzula uyizwele uyikhathalele ngcono ngife kube ngathi lento ivela kuwe kanti uSathane uyibeke kuwe ngokungathi ivela kuwe ukuze uzoyihlonipha. Uyakuzenza ifiso ikayihlo uSathane esuyilalela lezo ifiso uyijethe ulalela wena esuyayibulala uzoqonisela uyikhulu. Bonke abantu abayikhoma basuke befaka njalo babulawa uSathane ngokubeka ifiso ngokuthi zivela kuwe asibahlonipha. Bese ubatshela angasho ukuthi ngoba niyahlupheka uthi ngoba niyahlupheka kube ngathi lento ishiwo. Uma esefuna ukungwisa akasho ukuthi wena pastor uPierre akube na intombi inhle kanjani. Akasho ungakwazanga ukuyichitha uyayilalela ugcina usuwenza ini uganga. Ngibonala ngabantu besifazane kanti wenza njalo ulalela ifiso. Sebenza ifiso sokusiza ukuthi uyazi. Usiyazi.
ingakho lithi iBhayibheli uma ufuna ukuphila kulo mhlaba zenza umuntu ongathi uyisuli thobeke. Nyamqokela umuntu osodakeni kodwa ethobekile kulula ukuthi ungamsiza because izandla zakho uyazi ukuthi bathi mina ngiyaphuza ngiyaphela ngiyafela bathi ngiyafisa ukusizakala thobekile lo muntu uyize sodokeni unomuntu wethena ngeke nje mina omunye uzwazi ngisho amavesi ethi noJesu waphendula ini amanzi abayini hlakaniphile aqwile goloka acile etshaleni afe ubula ukuhlakanipha ubuyayivikela kanti lothi bafethu mina ngisidaba kanti ngiyalifuna usizo kunokuthi angasizakala because uma sinole isandla siyabala simdonse namqokela lo muntu osodakeni kodwa enjani ethobekile azi ukuthi angihlakaniphanga ndingohlakanipha kaNkulunkulu. Bafethu ngiyanikhuza nina nonke abantu abasha isitha sakho sokuqala akusiwo amaphutha nodaba kulo isitha sakho hlakanipha ikhona kokuvimba ukuthi ungaluleleki abazali bengakwazi ukululeka othisha bengakwazi ukululeka abantu abadala nabasemphakathini ngokuyibo luhlakaniphile kunabo isitha sakho akusiludaba kulo isitho sakho lokuhlakanipha nakho amen lokho kuzenza ukuthi uyazi bona abantu abadala indlela ubuzokuba phambili abantu abadala baqhuzuka laba qhuzuka khona ubona bekuyana ingoba bayazi ukuthi bake baphoseka kulo mgodi abafune nokuphosekela abantu kuphoseka khona uma uzenza ukuthi uhlakaniphile kunabo ke iluleko zabo ezithola indawo empilweni yakho uyofa bulawe izinto uzosinda kuzo kodwa ukuhlakanipha kwakho kwanqaba ukuthi uthathe impilo into ohlakaniphile ubona ukuthi enjani ufuna ukuhlakanipha thathe iluleko zabantu iluleko eningi zomsindisi kodwa ukuhlakanipha kwababi khona kwabhubhisa ngiyamdabukela mina umuntu osodakeni kodwa ezenza ukuthi uhlakaniphile lowo muntu kude nokusizakala ngiyengibona abantu mina abahlakaniphile uma kushunyelwa ivangeli labo bantu abasizakala kodwa abantu abasodakeni abayizoni ababishodakeni bezenza ukuthi abahlakaniphanga kulula ukuthi basizakale. Amen. Sitha somuntu asiludala lezona kuzo isitha somuntu ukuhlakanipha kwakhe ikhona kumenza ukuthi kube lula ukuthi angasizwa abantu ngoba nengaphosa intamo vele bona ukuthi labantu wena uyazi phakeme ngisho sesodakeni emgodini indaba nangakhipha ngoludala phakeme muthi mina ngeke umuntu onjalo vele benze ngathi nje mina ngincengile kuba ichethi ngondliwa yibo phakeme esho kanti babadinga abantu angikhona mina ebusweni babo umuhle fa mihla yomuntu omuhle yafinqa uNkulunkulu izenzo zakhe yakudabukela kunjalo ubani uzoba umngane abantu basenza ukuthi bahlakaniphile bokululeka phila impilo ethokozisa bona kanti yakubulala banganihlakaniphi bakhetha abangani nabangani bejethi basile bayazi anasodabeni ulula ukuthi bangasizakali nawo balandela bahloniphe ujethi ukulandela abantu abahlakaniphile kanti ulandela abantu ababheke kufeni ngoba zimpumputhe nawe impumputhe ufuna ukuphila lo mhlaba kumele uhloniphe umhlaba abalandela abangani bazothi basile besodabeni khetha abangani jwayelana nabantu ajwayelana nabantu ababi ingazenza ukuthi bahlakaniphile jwayelana nabantu abafundisa inhlonipho nokusasa abantu othi uhamba nabo uphumelele character yakho iyabantu yabona ngoba isifusiso sophila kade ezweni ngoba abantu abafa hayi ngoba sekufika isikhathi sokufa ngoba bafika ukufa kwabo kumele bekufa bengathi benganayiti kodwa izenzo nempilo yabo yafika inhla yabo bakade lethi kade banama bakade khetha abangani baningi abangani abangayanga phambili ngenxa yokuthi babe influence abangani babo baningi abangani esinabo namhlanje abaphila impilo ukuthokozisa abangani baningi abantu namhlanje abangeyilutho abango-anti kanti babe busy bekujabula nabangani benelisa abangani
bafa bengasikhathi sokufunda. Umngane omuhle umngane okubonisa right, enhlanganiswa yiqiniso, enhlanganiso ukukhuthazana, enhlanganiso ukufundisana impilo. Muhle lo mngane. Kodwa umngane osenza usihlakaniphile ngobubi, othi into imbi athi into embi inhle, athi enhle imbi, odelelayo isayo ungahloniphi ungaphatheki. Hlukana nalo mngane. Mubi uzokuyenza lo. Mubi lo mngane wakho. Mubi sitha sakho. Uthembele kumuntu ozodiswa impilo yakho. Hlukana nalo mngane. Ungane hlanganisa ama-boyfriend, hlukana nalo mngane. Oyitshela ukuthi ukuba intombi nokuba usisi nestage simenza ukuthi abe nendoda, lo mngane mubi, hlukana naye. Into senze usile ngokuthi ayitshethwe intombi, mubi lo mngane. Uyithethe umuhlukana nalo mngane zokuhlukana nomuntu ohlakaniphile, ngoba uligoso lo labaqomayo. Uyalulekana, uthenjelwe kuye igoso labantu abaqomayo. Uyena obaphethe, uyena obalulekayo, uyena oxhumanisayo, kanti usebenzisa uSathane ukudestroying impilo zengane. But ingane ithembele kuye lo muntu ayibona ukuthi isitha, ngoba isitha uma sikhohlisa siqhamuka nefake senza amanga kube ngathi iqiniso, senza into ezimbi kube ngathi izinhle. Abantu abakulukela ukuthi uhamba ngenkosi benze labo bantu kube babi, kube uyena oqinisile, kube uyena ohlakaniphile. Hlukana nalo mngane. Sitha sakho. Njengoba umzalwane usilihlwana nalo muntu uyapheka. Khalisa kaSathane. Yenza njani? Hlukana nalo muntu. Nabi nomzala nomngane one-boyfriend ongenawo. Uzojola nawe. Ungajoli. Uzolokhetha ukuxoxela nge-boyfriend yakhe ngathi kuhle. Yazi nje ungenzela into ethi, yazi unginike into ethi, kanti uyatshala kuyifiso zokuthi na ugcina usufisa uba ne-boyfriend, kanti itshala umngane wakho influence wrong. Uyagcina lapho na usuyajola. Engathi usujola, le ngulube le likwazi ukujola nabantu abaningi iphile, wena utshole nentoda ufe. Ngoba ingulube iyakwazi ukudla udaka ezinye ilwane eyibona ingulube uma zidla udaka zife. Ajole yena ngapha abambe nemfundo ngapha phase, wena uvela ujole uthi ubamba nemfundo phasi ukujola kufeyile esikoleni. Kanti le ngulube likwazi ukuphatha kokubili nodaka yaludla notshani yakudla kodwa uyaphila. Hlukana lo mngane. Hlukana nalo ngulube. Hlukana nobani? Hlukana nalo ngulube uzofa. Lona iphila. Idla udaka lephila. Ezinye ilwane uma zidla udaka iyafa. Umbona umuntu ephasa kodwa uyajola. Abanye uma bafocus ekujoleni bavele bafeyile esikoleni. Umuntu afundisa ukujola ufeyile esikoleni. Yena uyajola ngapha uyafunda. Kokubili ubambe udaka notshani kodwa uyaphila. Uyaphasa. Abazali bakho bebefundisa kanzima, bebhatanisa kanzima, namhlanje uphethwe yigosa ingulube lapha esikoleni. Ayikufundisa, ayikondli, ayithengele lutho, ikishayela umthetho nje kuphela. Ingulube. Ukhala ingane zayiphila ngoba zayingalaleli izifundiso zontanga babo, zayilalele izifundiso zabazali. Njengoba ingane ezifaka namhlanje zibulalwa ziluleko nokuhlakanipha kontanga. Umuntu ongazange aphile phambili ngahola kanjani? Ngoba kumele uhole umuntu oseke waqhuza ukwazi ukuthi lapha kule ndawo kunece abese kuthetha ungahambi ngoba uyazi ukuthi kunece uzoqhuza. Untanga wakho wake wahamba nje obelululeka. Usuyitshela ukuthi nawe uhlakaniphile uyazi njengoba usune-boyfriend. Waluleka umngane wakho. Umngane wakho uqoqobelwe yidimoni yabo ngishumela nje uzesho uyapha ngiyeke. Ngaba ngishumela nje kube ngathi wenzela mina wenzela uNkulunkulu kanti akazi ukuthi uhleli phekwe engwenya. Ithi ingwenya mina ngiyabhukudisa nje ungabalaleli laba bantu banobona lokhu ihamba nawe ingwenya ibhekeke nawe uyamemeza uthi unomona hazi ukuthi mina kanjani ukugibela phekwe engwenya ngabe emanzini. Ingwenya senze ungenisa lapho kujule khona. Hayibo, befuza abazali. Usugibela ingwenya izoku.
bakutshela ukuthi banomona qhubeke sihlubusha bethu phewekwe isihambisa nasejuleni komfundi. Uthola ukuthi umuntu uyakwazi ukuhleba ngomzali wakhe kuyi-boyfriend kodwa akwazi ukutshela umzali kwi-boyfriend. Uyazi umama nje angifuni uhleba umzali wakhe kwi-boyfriend uzibona ukuthi kunjani. Umuntu okukhulisela kanzima, umuntu okunakekelayo, umuntu osebenza kanzima ukube kuhle kuphilile, uyena lo muntu umhleba kwi-boyfriend. Le boyfriend lento esadinga ukuphathwa, ukukhuliswa, engenakusasa, iyona into oyithembile. Yena into njani? Yena into njani? Ngicela ngixoxela ngobani? Umama nje ngifuna ngibambe. Kodwa ngeke uhambe loxoxela umama nge-boyfriend. Ngoba umuntu omthembile kunomama yena yini? Fana nomfana lona ongakwazi. Ngokwemvelo lethu thina abafana, angikwazi ukuba nentombi eyodwa neliswa yini? Ngoba nithatha uthanda mina wonke nje, mina ngithanda nawe. Uma ubone intombi nayo ngithanda. Ngifele umuntu lowesilisa. Bese mina ngine-boyfriend ne-boyfriend yona ayinawe. Inabantu. Mina ngazi futhi uzongitshela futhi umuntu wesilisa. Intombazane uyibone nje ukuthi uyinhle kanjani. Uma wathola leyo ntombazane wabanayo wayithola ugcine uyidela ufise ongamazi. Yona ibhizi lokhu ilandela nje ngokulandisa ibangela isicefe. Ngitshelwa yimina umuntu wesilisa. Manje lokho isekulandela selokhu ikulandela isicefe siyanyuka. Akuthole enye intombi uhambe uyolanda leyo ntombazane uyishaya asukele isicefe sinyuke kakhulu. Wena uthi ubhizi ulela umuntu lo muntu uye engafuni. Anikhumbula into umuntu walala nelokhuzana. Nelokhuzana nentombazane. Intombazane kalokhuzana yakubo kasebani Amnon, namkhumbula Amnon walala noThamar. Kuthiwa emthanda kakhulu waze wagula. Kodwa kuthiwa wanele walala naye kuthiwa wamzonda ngenzondo engaphezulu kothanda lakhe. Nangu bona leyo nto ungakasindiswa. Uma nginentombazane wenze yangiqoma ngalala naleyo ntombazane ngeke wayifuna. Imfelo yethu ukunakala. Asifuna intombazane ongayazi. Wena ubhizi lapho ne-boyfriend. Ine-boyfriend yami. Eyakho but yona awusiyo wakho. Zibaningi. Fana nje nayo inhliziyo eselfish. Ngoba sokufuna nje sengafuni ukuthi ngifuna ulokhuzana. Like ngoba wakho ngoba amagama ne. Ngifuna ukwanda ngoba isiduli. Ngifuna ukwanda ngoba ngifuna yonke lento ayibalayo uselfish uyicabangela yena. Akade ngifuna ukwanda ukuze aphumelele. Ngifuna ukwanda ukuze afunde agogola. Ngifuna ukwanda ukuze afikelele. Ngifuna ukwanda ukuze ngimsize. Ngifuna yonke uthando lomfana uselfish. Thanda uNkulunkulu lodwa uqinisile. Ukufuna ngenxa yani ukucabanela wena. uNkulunkulu akanasidingo. Uma ubone ukufuna sekufuna lapho kusiza abantu. Uma ubalekela usizo abantu. Khona abakutholayo ukugula ngenxa yamaphutha nama-mistake abazali. Bese bakhona bakuthola ngenxa yobudedengu nongalaleli iziluleko zabantu abanjani. Badala. Ngiyathi bafethu. Uma usuze waba nayo lezi zinto, ungakusayikahle. But qala manje. Indawo aqhuzuka kunyoza kuwena. Wena ongakangeni kulo mbhodi lalela. Ungabi nje umuntu uzothiwa hamba nje ngokuqhutha phambili. Have kubuhlungu bafethu ukuba semigodini usuyibuza ukuthi kube ngalalela. Suyisola wena. Khona intombazane engengisho igama layo yayiqoma iziqulelo. Ngazi noma kuthiwa abafana bayabaleka noma kuthiwa bazofana bafanele iqulelo. Uma yeshela nje yena iqolile. Bese isikhathi nje ungayiqomanga uthe 1 noma 2.
ngisho ngayishela wathi u-82 leyo ntombazane yayingazi ukuthi evela leso speed esihamba ngaso silijubane simathuneni isekho yafintsha yabula uNkulunkulu yabula uba Sebenzi. yafintsha yayivela izofa kodwa ukufa yakudonsa kwangabo abaseduze ngoba imihla yabantu ababi ishaya ngoba ngifundisa la nizophumelela ezweni yazi amahla niyofunda kwezinye indawo lezi zinto engifundisa zona uma usuka kuzo uyojoyina ukuhlakanipha ngeke zabangani uphile impilo ofika kusebenza amaqiniso la ngitshela wona la ngisho ngawabalekela ukuthi ngeke ngiseze enkonzweni kwagama ukukhulunywa lamaqiniso lapha aqiniso wabalekela namhlanje uhlangana nawo kumhla kuphela ngosuku lokwehluleka ngasekho phenduka it's better ukuthi uhlale odabeni kodwa usesibhedlela lapha gama isibhedlela akusindawo abantu abalungile indawo ukuthi abantu abasodabeni lokho bekhunjuzwa ukuze bethi besodabeni benesifiso sokuphuma yes mfethu yes mfethu umuntu oyitshela ukuthi uhlakaniphile siqedile mfethu balani mfethu umuntu oyitshela ukuthi uhlakaniphile uNkulunkulu bayitshela ukuthi uma bephila kahle benza kahle benzela uNkulunkulu benzela isonto benzela umfundisi ndabazi ukuthi lokho into eyenza ngizenzela ngiyangibona nje bakinjena mina akisi siphila ngakhiwa zifundiso ngasindiswa ngineminyaka ewu-18 izifundiso zangcina ngangihlangabezana namantombazane ahlukene kodwa ngangazi ukuthi isono sihle kodwa imiphumela yakhona mibi angiyigcina noma isono ngibona isonjabulisa ngasindiswa neminyaka ngakana ngangineminyaka 31 lokho ngiyigcinile nje bekhona oshobishobi besondela kiwoshobishobi bavika sabeza ley'nkophe beyifakile zithe sabeza namathanga befaka into engangesikhe impama isandla namathanga amahle beveze isisu stomach bag sebemamatheka bekhoba inzipho bethi hello brother I remember omunye usisi owayethi ufuna ukungiyise loyane wayibona ukuthi uthunywe ngempela hey loyane wayethi uzongiqhuma phansi bafethu njengoba ningibona ngilana ngiphunyukile hey ngiphunyukile osisi khona abanye abantu abalethwa la enkonzweni abalethwa isisi thakani bazolanda wena aletha ubrother njani lo brother akasindiswe ngoba esindisiwe usindiswe ngoba ezolanda ulungu uyazi mina intombi engangithandana nazo ngingakakholwa nganele ngasindiswa sasindiswa ndayisindiswa ukusindiswa isindiswa ukuzolanda mina kunabangani bami abasindiswa kanye nami hayi ngoba besindiswa ukusindiswa babesindiswa ukuzolanda mina hey bafethu awushaya mfethu uyazi ukuthi sibhizi manje sibheke enkonzweni sihamba ngemoto lo mngani wami osindisiwe kanti akasindisiwe usindiswa ukuzolanda mina uvula imoto kanje athi ena soniyeka nje oba senisindisiwe ukhuluma nentombi ubona inhliziyo ilapha ya avula imoto avule into soniyeka uqapha mama soniyeka nje oba senisindisiwe akulastano ngempela babeyithethe ngiyadlala bakhithika labangani amaxesha bakhithika ngoba vele babengasindisiwe babenegolo lokusindiswa babesindiswa ngoba beyibona mina ngisindiswa nabo benze njani basindiswa ukusindiswa bangakwazi bakhithika bonke abanye babo bathi mina njani ngizamile kumele isimiswa siphiwe miswe yini imfundiso ngathola imfundiso thola imfundiso zokuthi yahlonishwa mina umama wami
Yes. Anginasifiso ngikubona ngipost mama wakho. Ngibona ngipostile ethi ngikhombona khosha. Anginasifiso. Mama wami saphila, ngamnakekela. Anginasisikhala sokuhlonipha. Ngihlonipha kahle. Sengisiwe ngifundisiwe. Ngihlonipha umama wami. Umama wayengahlala nomuntu ekhaya wahlala nami. Ngamyekisa ukwenza njani ukulima amasimu, ngamyekisa ukwenza njani ucenta icebo, ngamyekisa ukupheka. Okupheka mina every day ekuseni ngiphekela iparish, emini ukudla, ntambama ukudla. Umama umegula wayebanje wayimi ehambe nami edolobheni umama eseyichamela eqoshame phambi kwabantu achama ngabi nahloni umama. Ahamba naye iminyaka umama ngimnakekela. Uma esefile ngafa ngenele. Ngibona lokho ngifaka ukuthi ngikubona ngoba nginasi isikhala nasixabisana saphila. Ngoba abantu abaningi babona beneyikhala zabazali bakho bangasekho ilabo abazali baba abangabakhonzanga besaphila. Manje unesikhala womile. Enela ngeza konke. Fona umama ephilayo wayiphatha upopo kwawuthengelwe yimina. Ngawuthatha owami wawumuhle ngoba ngibona unezinto engingawushintshi. Amandla nganginabo kupopo. Mina umzali wami ngimnakekelana ngokwemali enkulu, ngimnakekela ngokwamandla ami ngaleso sikhathi. Awudingi amandla ukunakekela umzali wakho amakhulu. Udinga amandla nawo ukuthi I will pay a price lomzali wami okhulisayo. Ukumhlonipha nokumnakekela nokumlalela. Uyisibusiso umzali wakho. Ukumenza inkokhelo nomngane wakho kunabanye abantu bakululeka abantu umzali ukuthi siyala uthatha isikamuzane hlonipha. Umzali ukhokhela ngokwamandla nawe, hayi ngokwezinto oyicabangayo. Ngifundise zanibaba. Fika amantombazane la ekhaya, elala la ekhaya. Ayikho neyodwa ingane yathi ena ngake ngayiwisa, ngake ngalala nayo, ngake ngayikhulelisa. Bese ngashada ngaze ngikhulelise umuntu wayo. Ngicime yini siphiwe? Cha, ngicime yini ifundiso. Kuthi odadewethu la, bakhangela ingane yomuntu, ulale nengane yomuntu, egcineni leyo ngane iyakhuleka, mhlawumbe iyonakala, iyafa, iyekulahlweni, iyafa, iyakhuleka kufanele ikusasa layo. Ngangithanda amantombazane ngothando, hayi selfish lokuyicabangela ukunelisa imizwa yami, kodwa uthando lokubavikela. Namhlanje abazali benu banikile ukuthi nize la enkonzweni ngomuntu wesilisa bangethembile. Akumele ukuthi njengoba bengethembile one day uzokalithola izingane ezamantombazane ngigama ngazo. Kumele ngifundise iqiniso baza ukuthi lento esihlulayo ukuyenza emakhaya kulezi ngane. Manje lo mfundisi ngamandla kaNkulunkulu uyasiza lalezi ngane, usigcinela lezi ngane. Ukhona kwenu la kumele kulethe damage kodwa kumele kulethe usizo kini. Kumele nithi kusasa ngelanga namhlanje ngathola izifundiso kwagama ngithola ngokulima. These are reasons ngilule ngifuna ngene emasontweni okugama amantombazane nalo na. Bese uthi ngifuna usonta kulelo sonto. Ngoba nawe uyaphiswa. Wenzanjani? Uyaphiswa. Uphiswa yini? Uphiswa zingane. Zabe ngikholisa leli yasonto baliqoba ijoyini ngoba seshaya igrace sike sibone ubhuti nabo basibuka bese nami eqhubha la nejoyini lapha njengeyinkuku emgwaqeni. Nangisonto lelo sonto. Nangisonto kulo lelo sonto bhuti mina ngangasontela ukuthi ngifuna uNkulunkulu, ngangisonto kunento engangithanda lelo sonto. Makhala isikhumbi ngigijima sengibhele khona. Uma sengishaya idress ngizwe ukuthi le nkonzo ayikakabi right ngoba akangeni usizo. Wayengakhona kula ekhaya lapho kusonta khona. Shaya idress amehlanga lokho emcini. Uma wangena inkonzo ilineleke la masengenele. Idress lisonto kusona kwayo. Pushwa zinkani. Yadlala la masonto mafethu. Ngabe nje abefundisi. Hamba usonto kuleli sonto kudlalwa kulo, okuganga kulo, okuphedwa kulo. Kanga kuqashwe ngegama likaNkulunkulu. Kuyagana. Ubalekelele lisonto elitshela iqiniso ngoba abantu abafuna iqiniso, bafuna ukushinyezwa ngokubatsha kwendlebe zabo. Ngakho kuthiwa indlela ephileni incane nesango lakho lincane, kodwa ekubhujisweni inkulu negeti lakho nenkulu. Baningi abahamba kuyo kule ebhujisweni, khona ngisho abasonda kule ndlela. Ngoba kuyatanyaswa kuyo. Ingakho maqhamuka nenkolo vele abantu bathi buku. Maqhamuka amasonto aphetha bathi buku ngoba abantu indlela ebhujisweni inkulu bathanda ukuhamba ngayo. Balifuna iqiniso abantu. Ngakho uNkulunkulu bayeka abantu ngenxa ukuthi umaqhamuka iqiniso babayingcosana abantu abalalelayo. Umaqhamuka amanga bathi buku. Qhamuka umfundisi oshumayela ethuka inhlamvu bafica sebemini. Omama abadala noba abadala lilalele. Qhamuka umfundisi oshumayela iqiniso. Lalela.
Plastic bakhe jahile mina kodwa maqhamuka umfundisi othuka inhlamba nohlelisayo uyami dalo umfundisi amen ngoba ufunani shunyayezwa ngokweqhanuka sanoma mfethu asiva ngoba basangithanda khona abangasangithanda ngoba basangithanda bafethu bafethu mina kumele ngisebenze kanzima ukuze libe namatanjana kumele nibe senkwanini nifaze ukuze kuphume bani umfazi wakusasa yes kuphume bani umfazi wakusasa Vele ningakwesaba ukuthi abafazi akiyihlamba le sezinangamantombazane owamanje kusasa ngizoba abafazi abahle umuntu uyiphathe kanti nakhiwe yini imfundiso uma singekho lezi imfundiso asinabo abafazi bakusasa asinabo omama beqiniso bakusasa sinamaqili sinegebengu zakusasa ngoba uma isigebengu namhlanje intombazane ngisho ungashada kuyoba intombazane ngoba umama wesigebengu ngoba uyoshada nendoda eyiphethe kahle kanti wena unesikhala esiningi lapho uyakho yona iyafunda indoda la emshadweni wena kanti uyisiqila udlule ufunda uyazi usiyazi manje le ndoda ayikunelisi bese uyoganga ngaphansi kanti uyiqili shada iqili sigebengu elezi igebengu segcwele ngisho amasontweni uthatha umuntu osindisiwe ukuthi ushada intombi esindisiwe ushada isigebengu ntsonsi sindisiwe kodwa yajona angisho mina bafethu angisho ngoba ngimtshela mina ngomzalwane wayiphethe kahle eFaith Mission washada enye intombazana wathi uma ishada ngoba eyibonise esontweni labasindisiwe yaqeda lapho yathi ena asambeni sohlala Samuel uma beyohlala lapho labo bafowethu kanti le ntombazane iyabona ukuthi ngiyisigaba manje ngishade nalo into oyiphethe kahle but lapha khulume amaqiniso angilimazi kuthiwa one day but athola umntwana usisi babuza abazalwane ukuthi nina nineyinyanga ngikanelisi ezu5 lishadile but lo mntwana usisi lo usekhulile and uneyinyanga mhlawumbe engaka ezu8 ikhithe lempela lethu ukuthi labantu basandokushada kodwa ingane eyikhulele eswini iyinyanga ephambili abelezele lo bhuti ngempela imconfuse lento usindisiwe lo bhuti mina ngutshela ngobhuti haye ngezwa ngutshela ngobhuti ebengumngane naye engixoxela istori sakhe uthi umfazi wami ngithathe bathi nesindisi ngithathe isigebengu ngisonke sindisi uthi emva kwalokho wayithola futhi eyesibili uthi le yesibili uma ngiyithola ngathi wathi umemcheka ingane naye wathola ukuthi akusiye ingane yesibili waqhubeka lo bhuti sindisiwe wabekezela esithathu uthi kwakhuluma oyedwa ngoba nginenhliziyo enhle ngibasiza abantu ngipha abantu ngisho ngibona amaphara ngibapha izinto ngikhululekele njengoba nginemali kodwa nginenhliziyo enhle angayiphakamisi uthi kanti labo nsonsi abangamagitsi abangababulali kuzoba nensonto yedwa ongaziyo ngenxa yenhliziyo nayo ukusiza abantu angisiza lokho athi mfethu uthi ngathi hayibo sibani angazi uthi ehene usibani uthi hayibo uthi why did that bathi njengamanje sithunywe umama ngomfazi wakho uthi asizokubulala ngoba bayazi ukuthi umufa into zonke ezoya kumfazi oshadile njengamanje ngisacela ubaleke uthi ngabaleka ngashinda ngihlala kuyo ngashiya ukusebenza kwa-Ansaf mina ngihlangane naye ubesehlala egogogweni umkhukhu esebenza kwenye indawo engangisebenza kuyo ngohola 50 rand ngosuku esuka kwa-Ansaf esuka endaweni yemali ngenxa yesinyathelo asithatha ngokushada nentombazane esindisiwe kanti intshofu igundane lesonto
singisiwe kodwa yo sigebengu yini isigebengu. so ngaphi usuzoshada noma uzohamba nabazalwane thandaza uNkulunkulu angivulele umngane ohamba nawe ukuthi umngane weqiniso nensonsi noma ngenze kuhamba nomngane kanabo nomngane ozokudukisa sindisiwe hamba nami esigebengu somzalwane sekholo tsonsi iqili usele mehlaka yagijima uye phambili nomngane lomngane uzokubambezela awuvuseleleke usondele uNkulunkulu umhamba nawe uyuhlehla ushone emuva uyalotha yini isela asibona